Baba uyihalela ingane yakho? Hey, nansi Mhlola. Ikhulisa lengane. Uyabona lento engichazayo. Manje ngizoyihalela kanjani ke ingane? Awuyifuni lengane? Hayibo. Pho ihlukumeza yini izizwe engaphephile la ekhaya ukhona wena njengendoda afana ngabe izizwe iphephile ngoba khona wena umuntu wesilisa? Imhlola. Awuzuziphephile ka wena? Cha. Angizizwa ngiphephile baba. Ngobani? Even ngisekitchen wena unokungithinta nje. Nakha. Ngendlela engayiqondi. Usingineke emphakathini manje yonke lento. Ayikho into wrong phela vele ayikho into wrong oyenzayo. Angithi umthinto bengane yakho mina ubaba engangithinta thinta. Okay. Futhi ekugcineni uyogcina wenzile enye into mina ngithula abantu ngingabatsheli. Hey madoda. Ngiyabonga. Ngiyakuthenga le nto oyifunayo. Hayi into engakwenzeli yona. Yini manje ukhala zayo? Ingakho wenza izinto ezisnacks kumina ngoba nakho uyangondla wenza konke lokho. Akuwona umsebenzi wakho lokho ukuthi kumele ukwenze baba. Cela ukuthatha le thuba ngibingelele kumbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni Makasela. Nazi ukuthi lo hlelo mase sisemzini abantu soke sesibiziwe. Namhlanje ngibizo sesomncane uzobe sesicela ukuthi yini asibizele yona as Black Life TV today la kubo. Sawubona sesonjani? Yebo ngiyaphila sesunjani? Ngiyaphila. Usiphalelile sithando sami. Before that ngibingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyangitshela ukuthi ubani owakabani and usibizeleni la ekhaya. Oh, sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguNtombi ngwakaMbhele. Ngibhalele usisi la Black Life TV because ubaba wami akasangitreat ngendlela wayengitreata ngayo ekuqaleni kusakhona uma wami. So manje usebona ngiyintombi mina yena, so ngibhalele lokho for ukuthi ningisize ngalokho. Emaye umuntu baba wakho akasakuboni njengengane yakhe, usekubona njengentombi. Usho kanjalo? Yebo, ngisho. Ubaba wakho biological father or noma ubaba oy stepfather? Oh, ubaba wami akayona biological father. Walokhuza washada noma wami. So uma wami washona ngasala mina ke. So ubaba wami ke ingakho ke manje usedecide ukuthi nje uyangincoma indlela enza ngayo nje athi ngimuhle manje na nje sengiyasaba njengakho ngibhalelile Black Life TV. Uzizwa ngathi awusaphephile ukuba la ekhaya? Ngisaphepile. Ubaba uyaphuza? Uyaphuza. Oh, uma uphi yena? Noma sewashona. Uma ushone nini? Ushone ngo-2009. Ehe. Yebo. So wena ukhulele la ekhaya, sineminyaka uhlala la ekhaya? No-20 years ngihlala la ekhaya. So nje kusukela uyingane mole buhlala la ekhaya? Ngisukela ngiyingane nje ngihlala la ekhaya nobaba futhi naye ngikhule phambi kwakhe ngiyingane kodwa manje sengijikelile. Into enza ukuthi ucabanga ukuthi uyakuhlukumeza ingoba uyakuncome mhlawumbe yabo? Ilokho. Angikho comfortable ngaloyo nto nje. Ngifuna siqaphelisise ukuthi awukho comfortable yizini izinto azishoyo mhlawumbe if ungangibekela noma ezimbili nje ezintathu ezikhombisa ukuthi lo muntu lo awusaphephile eduze kwakhe noma ngaphansi kwesandla sakhe. Oh, one. Makwenzeka ukuthi ungibonile uma ukuthi ngiya ebathroom. Uyambona nje uyayidlulisa ngalapho ebathroom kwesinye isikhathi wake wavula. Ngisageza ngase mina ngikhuza ngithi hayibo baba ngisageza mina. Yabo wathi hayibo wena umntanami wena ukhule phambi kwami yabo ufuna ungibona ngiyinqunu. Owesibili ulokwane ethi umuhle nje engathi ungangasuka la ekhaya engathi ungangahamba la ekhaya uhlelo la ekhaya nje ngiyathanda ukulokwane ngikubuka yabo nje izinto wayengazisho kusakhona uma wami kona konke lokho ngenza uncomfortable. Imake kasini lana uma esakhona naningenazo ezinye ihlobo naninazo zazikhona zona noma zazingafika ekhaya. Ugogo mhlawumbe awazi kagogo ikephi? Angazi kagogo. Awukazi uzoluthe futhi ngo biological father wakho? Noma engakaze ngithola ithuba lokuthi ngimbuze uma wami ukuthi ubaba wami kwenzakalani uphi kanjani yabo. Uma ushona neminyaka mingaki mhlawumbe macabanga mkhumbulahle? Mina ngo-2009. Wena mona iminyaka mingaki? Mina 45. Ngithi wena mona iminyaka mingaki ngesikhathi uma edlula emhlabeni? Mina 7. Mina 7. 2009. Mina 11.
Oh, muna 11. So yeah, makes sense. I think ama conversation anjalo. Kodwa ukuza ukuthi yena again babakho ngempela wayesekutshelile lokho. Wayesengitshelile. Babunjani ubudlelwane endlini before umahamba emhlabeni nje nobaba? Babu right nje wayengithithisa kwengane yakhe nje ayizalayo ayikho into eyayisolisa ukuthi ngathi angijikele mhlasimpe umama engasekho phambi kwamehlwethu. Waye right nje ubaba nje noma kuthiwa wayehambile wayebuye engiphathele something nje njengengane ekhaya. Ekunakekele into zesikole Everything. Manje usakwenza konke lokho kodwa Uyakwenza kodwa sekunamagama engazi ukuthi sengakukhokhela. oh yo akekho omunye umuntu okwamcela wakhuluma naye mhlambe isihlobo sala ekhaya noma abantu bakuba baba bekho baziyo? Akekho seke ngakhuluma naye cause menginakho ukusaba ngibona ukuthi ngibhalele abantu engingabazi yabo kunokuthi ngitshele laba abantu engibazi cause ngiyasaba. Angazi ukuthi bazothini noma bazotshela abanye abantu abangaphandle. Ngasaba ukusho. So thina as Black Life TV ufisa sikusize ngani ukuthi simbize ubaba simconfronte noma sizama ukuthola ukuthi ngempela umqondo wakho ukephi mekuza ngakuwena usaphephile yini la ngapha la ekhaya ilokho ufisa sikusize ngakho? Ngicela ukuthi ubaba nimconfront cause vele lento le hayi elokwane engincoma akayi ukuthi uyakufihla uyakukhuluma nje phambi kwami. Ngicela ukuthi nimconfront ngifuna ukusizakala cause ngizizwa ngingasaphephile la ekhaya. Okay. Wena okay before sizofika baba because kwesisikhathi uyemndenini ingane ikhuluma ukunye kanti mhlawumbe sengifuna ukwazi nje njengentombazane la ekhaya ama duties akho uyawenza awuhluphi nawe ngabafana. Do you have a boyfriend? Yes, I have. Iyangena la ekhaya kwenzakalani uyalala la ekhaya noma uyingalala la ekhaya? No, akwenzeki. Ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ubaba wami angaboni ukuthi khona okunye usukwenza usuyajola. khona okunye sengikwenza. So ushuthi awumhluphi ngazo zonke lezo zinto. Angimhluphi ngalezo zinto. Nangomsebenzi wasekhaya futhi awumhluphi. Angifuni phela sibe nebhomu yabo. Ngithi ngizokukhulumela sizokhuluma nobaba avela ashe ezinye izinto mhlawumbe mina ngizange ngize ngiyithinte yabo. Kodwa ke azama ukuthola ubaba Sandro sami abe khona la ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi siqhamuke nesombululo ukuthi siya kanjani phambili kulolu daba lakho. Njengoba usizwe la embukelo weBlack Life TV usise echaza udaba lakhe lokuthi ukhulisa ustepfather manje useyamjikela after ukushona kwama wakhe uma kushona 2009 so akasazizwe ephephile ngaphansi kwaleli khaya. So into adinga is Black Life TV ukuthi sibe khona sizama ukukhuluma nobaba sizama ukuthola ukuthi ubaba ukuphi umqondo ngayo indodakazi ukuze sibone ukuthi kufanele simtholele usizo noma indawo azohlala kuyona ephephile or usangaqhubeka ahlale ngaphansi kwalolu phahla with ubaba ngoba mhlawumbe ubaba yena mengaqondile ukuthi aveze lezi zinto usisagcine seyibona. Kodwa ke akubona kwethu ukuthi lokho siphume nesombululo sakho okwethu ukuthi sihambe solanda ubaba mesibuya lapho sobe sesazi ukuthi siya kanjani phambili. Asame nisomlando baba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Uphinde ngwamukele embukelo weBlack Life TV I am uMlangeni Magasela njengoba echazelile ukuthi ngikhona ke la ekhaya ngibizo umbali wakaMbhele odabeni lakhe ke olihlangene nobaba wakhe ongamzali kodwa ubaba wakhe omkhulisile nangokuba basikwazile ukumthola as Black Life TV ukhona lapha mkwethu sawubona baba unjani? Yebo siyaphila sesijona. Ngiyaphila ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho baba ukuthi ubani ubaba. Umzwandile mina kaNtsele ngihlala khona leMlazi. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uthukile ukuthi indaba sisize sikubiza sikulinde isikhathi eside kangaka kodwa ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi usisi khona afuna ukuthi akutshele yona ebaleke kakhulu so ngicela uzwe ngayo ngithi indodakazi yakho le. Ya indodakazi yakho. Okay Sandro sami ngicela uchazele ubaba lento engichazelayo ukuthi uzizwa kanjani. Ngibhalelile uBlack Life TV ngesimanga sokuthi izinto sekushintshile indlela ekwenza ngayo endlini and angikho comfortable manje indlela owenza ngayo. Usuyangincoma manje baba usungitshela ukuthi wazi wamuhle mntanami wazi wafit mntanami and baba usukwazi nokungena ekamereni lami ingane ngingaqokile nje angikho right ngalokho so ngibhalelele iBlack Life TV ukuthi ungisize ngalokho cause ngazi ukuthi ngizokhuluma kanjani nawe ngalokho. Yini ngakwenza kube comfortable ngoba ngikhulisile ingane yami so manje. Hayi baba ngimdala manje ukuthi
ngibona umzimba wami nje. Otherwise Baba usisi useke wabalula la before ukuthi yena awuyena biological father. Uthi ufike la wafika nonini okay ade ushade nayo uma waseyachaza naye ukuthi asekho emhlabeni. Uma ukhumbula kahle wafike eneminyaka engakho sesila ekhaya. Ngithola ku ase khulile sibani 8-9 lapho. Ngoba uthe uhlale 20 years uneminyaka na 27 mina. Okay. Shouthi usufike na 7 years nencane kakhulu. Ukufunda nje mela ekhaya eqala amabanga phansi. Babunjani nje ubudlelwane benu kusakhona uma kwafika nje like njengoba ufika nonina bakhulisa njengengane yami yabo. Kodwa ngifisa ukuthi sibe nengane nonina kwangenzekala. Nje bazashona. So angiqhuba ngikhulisa futhi kanjalo manje. Lento isayisho manje iyangijusa. Okay. Unazo ezinye ingane wena baba? So ingane awuyifisa ofisa ukuba nazo noma wathi. Nakho ke kungasenzeki waseyadlula emhlabeni. Kulezi zinto ayibalulayo unidakazi ayikho enye owakwazenza mhlawumbe kulezi zinto zakhe. Ngiyayishwa mina lento. Akwazi ungena egezi. Phela kuyenzeka phela ukuthi manje ngiphise ngiphisa ukuhamba ngikwazi ukuzibamba ngimdala phela manje. Ufuna ukhiphe yona lo phapha phambi kwengane. Ingane yami nje. Hawu baba why uphika manje phambi kwabantu? Ngoba phela uyakwenza lokho engikusho uphikelana. Uphikelana. Mhlambe kwenzeka kanye mabili leyo nto. Sengaze ngihambe ekhaya ngihanjiswa uwena. Sengaze ngihambe ekhaya ngihanjiswa uwena lezi zinto ozenzayo. Because azingiphathi kahle. Angiyithandi mina. Akukho phela ukuthi manje la ngiyenza amabomu phela lento isibomu phela cha hayi. Awuyenza ngamabomu. Kwenzakalani pho ungayenza amabomu? Kwenzekile phela umuntu usuchaza ukuthi sengana yakhe ifithi mekwenze njani? Hayi lokho hayi lokushoyo hayi. Awukazi ukusho. Ngizwa ngayi hayi no. Ngaze ngibona ingane ifithi ingane yami nje. Yikho nawe vele ukhipha ulokhuzana uchame phambi kwayigeza. Ingane na 27. Ngimdala mengaka phela ukuthi kaze ngichame. Waqala uqonya unaba baba. Kona sengikhulile wona. Mhlawumbe wawuna 10, wawuna 20. Lapho ku 21 after that nje. Ngicabanga nje umuntu ona 27 compared to umuntu ona 20 ngalezo ikhazi umuntu onjani hloya nganani? If wena uqonya usuna 20. Well, kona ngempela ngani like kodwa phela wayihamba i-counseling after ukudlula emhlabeni kwama? Akaze ngicabanga Kodwa akasikho lapho uyathinta ngale kwekafaro kakhulu. Ubaba usuyifika meqala encoma kusewe ekade ephuzile noma soke efike uyakwenza nje uphuzile akaphuzanga uyakwenza nje. Okusho ukuthi kusuke kuyinhloso lokho asuke ekukhuluma. So unkosikazi wakho njengomuntu owumthanda ungacabanga nje mengase kuthonikeza ithuba lokubuya manje lezi zenzo zakho angaziqhenya ngazo ozenzayo la yacikeni. Ngizenza ngaye mina yabona nje hayi baba musukudlala ingane ngeke iziqama manga lengane iqambela manga. Hayi. Awukazi ingene inkeza? Unabufakazi? Anginabo ubufakazi ikho ngibuza wena. Hayi. Kokukhulu nje ukuhlonipha. Cha kodwa manje ibuke lento nawe manje ngenza ukuthi ngenza amabomu kwele cha ngiyasho ukuthi mhlawumbe yenza kabili kathathu lento lo. Ukabili kathathu kusho ukuthi iphutha kabili kathathu wena uphinde iphutha elilodwa kathathu. Ngisho nje kusengidala ukuthi manje kufanele ngizilinde ingane ziqede ukudla kuze ukugeza kuze ngiyochama kwami. Hayi. Manje kusho ukuthi ingene igeza inqunu. Manje ngisuke ngiphisile bese ngiphuthuma khona la elokhuzeni etoilet. Manje kwenzeke ukuthi angazi phela ayikhiyile futhi nase toilet ingene kuyochama. Hawu baba wayinganokhi mawubona ukuthi akukhiyiwe awunokhi ingane. Sithi mhlawumbe kwenzekala lo bhuthanga lo suku ke. Indaba ngoba usuyamazi baba uyayenza lento ukuvale ngelinye ilanga. Ngike ngivale. Enze njani? Asigxikizise nje. Akhombisa ukuthi ufuna ukungena regardless. Ufuna ukungena. Ngenkani. Hayi shwama ke leyo vele ukuthi manje ngiphinda ukulindana nawe ukuthi manje uyogeza uze uyongena. Kanti kwenziwa kanjani akubona yini ukuhloniphana lokho? Hayibo ingane lento. Ikuhlupha ngani lengane nje ngaphandle kwalokho kwenza yini ukuthi umuhleli nayo uthi lengane nje iyenza izinto ongayithandi njengomzali? Yini mhlawumbe bona yonke imisebenzi asendlini yayenza. Yonke into right. So kusho ukuthi umuntu ongekho right uyedwa la ecekeni. Ubani ke lo? No ngiyabuza kusho ukuthi uyedwa. Phela singaqale sibuza ukuthi uba ngoba mina mengikuphendula ngakuphendula ulongena ingane igeza. Nansi ngihlole. Ulobona ingane ifit ayincoma athi yinhle mephuzile.
Kusho bani lokho? Kusho umntwana nangu kusho nje phambi kwakho baba. Awu. Mhlawumbe ngakwenza lo ngidakelo ke nami mhlawumbe angisayikhumbuli nalo nto futhi. Akazi awuzizwa nje ngathi uyayithanda lengane mhlawumbe uyayihalela awunayo into kanjalo. Ingane ayikhuliswa yimina lengane. Akunalutho lokho wayikhulisa fe isikhulile manje. Yeah, right. Njengamanje ke sesikhulumela manje. Njobule buthi uyayincoma ayikanye, ayikabili, ayikathatha kodwa kusokuyiphutha kodwa ukwazi ukwenze kanye. Because mina inkolelo yami ukuthi iphutha into enzeka kanye. Njengoba ngisho umuntu ophuzayo kakhulu futhi mhlambe lento ngakayenza Utshwala benzani? Ngephehle ngezansi phela enganeni phela hayibo. Ayi baba khuluma iqiniso ngeke. Iqiniso la. Lele fanele ungitshele lento fanele ungitshele yona. Yini yenza ukuthi uncome ingane yakho? Khuluma baba musuphila. Ngoba lezi zinto engitshela zona uyazazi. Okay, asimhlawumbe wenzeka ke lokho. Yize ngasakhumbulile. Ngizokuncomela phela ukuthi manje ududuzeke nawe phela uyibone nawe phela. Aduduzeke usuke kwenze njani? Usuke ekhala ngani? Phela kuyangikhumbuza nonina phela. Angizwanga. Ufana wakhe phela straight nje. Manje kusho ukuthini? Ngisho ukuthi phela yena sengibona ngaleyo ndlela. Pho chaza ukuthini umuntu ufana noma wakhe, mefana noma wakhe? Phela azizwe njengentombazane phela na ukuthi phela usengabona phela. Umuntu ingane umufuna intombazane izizwe njengentombazane yini mhlawumbe cabanga mina ngikhulisa ubaba nje ngicela ungitshele kwakho khona ngizobona ukuthi kuyafana naloko ka stranger. Awumeke. If wakhulisa ubaba, ubaba akazumtshela ukuthi manje umntana mayi akaze angene ebathroom ingeza ukuqala lokho ngina 20. Okay. Akaze angene ebathroom ingeza ubaba wami kodwa wayengitsho ngimuhle sengiqoka sengesikoleni sengifakile yonke into ngiship coat ngiship base akunokuthi kwazwa muhle mntanami. Yeah, noma kanjalo. Usuke egqoke yena. Okay phela la ungena we-toilet njengoba ngisho njalo. Wena okay asiqalela umncoma mekwenze njani? Akazi athi ngifithi mina ubaba. Cha manje amegqokile nje kahle bone esegezile kusentombazane ephuma kujayi kwamuhle mntanami. Ya ufithi kanti wangathi uhamba ahleke lapha edrobheni ke yabo. Oh usho kanjalo? Yeah. Noma nje ingane phela yayikhona izona hayi imbiqhayisa nje hayi nobaba ubone ukuthi ngohlele ekhaya. Wazwana manga ubaba wami bo. Nansi imhlolo. Angisemdala ukuthi nginamanga. Hawu. Yadod. Ngikhulisa ngaleyo ndlela manje. Sakhulisa lo ndlela uma ukwazi ukuthi. Yabo ukuthi kunjani ungayihlonipha phambi kwengane? Awu. Phela uma ungayihloniphi phambi kwengane yikho iba ne right ukuthi ithi unamanga. Mina nje mingekisho kumina mengase sikhulume manje siphikisane izothi unamaphosi ngoba mina ngiyahlonipha. Wena owenza lokho kahle kahle wena uvula lo la yena ngithi uyihalela ngane. Wena ufela senalingane. Ubani uthi ngiyahalela? Kusho mina nje manje. Hayibo. Kaza ngayihalela. Awuyifuni ingane sikhuluma iqiniso. Ubani mina? Ngisho kuwena awusikhuluma soba uthi nje baba la. Kahleni bo. Baba uyihalela ingane yakho. Nansi umhlola. Likhulisa lengane. Uyabona lento engichazayo. Manje ngizoyihalela kanjani ke ingane? Awuyifuni lengane. Hayibo. Pho ihlukumeze yini izizwe engaphephile la ekhaya ukhona wena njengendoda afana ngabe izizwe iphephile ngoba khona wena umuntu wesilisa. Imhlola. Awuzuziphephile ka wena? Cha. Angizizwa ngiphephile baba. Ngobani? Even ngisekitchen wena unokungithinta nje. Nakha. Ngendlela engayiqondi. Usingineke emphakathini manje yonke lento. Ayikho into wrong phela vele ayikho into wrong oyenzayo. Angithi umthinto bengane yakho mina ubaba engangithinta thinta. Okay. Futhi ekugcineni uyogcina wenzile enye into mina ngithula abantu ngingabatsheli. Madoda. Ngiyakondla. Ngiyakuthenga le nto oyifunayo. Hayi into engakwenzeli yona. Yini manje ukhala zayo? Ingakho wenza izinto ezisinacks kumina ngoba nakho uyangondla wenza konke lokho. Akuwona umsebenzi wakho lokho ukuthi kumele ukwenze baba. Akuwona umsebenzi wakho. Ngoba bakho impela. Waye uzongibalela lokho indaba phongibalele lokho bese ungithinta ukhulume izinto engeke ngize ngiyithande mina. Ngithinta kandelana. Ngendlela abantu ababili. Nangendlela okhuluma ngayo ngiyintombi kuwena. Kahle hle indlela okhuluma ngayo nami. Usuchaza ukuthini uma uthi uyintombi ingane yakho kuwena? Yabona ke. Usuchaza ukuthini uma uthi ingane yakho intombi kuwena? Kuyafana ngifanisa ngoba ngisuke ngisho ngoba nabo ukuthi ngizobe intombi. Uzofanisa ngengane yakho. Awu phela kwenza yonke into le ndlela njengomngami nje wayenza. Abantu besifazane bagcwele ngaphandle wena uvela uzobona ingane yakho ekhule phambi kwakho. Awuqala ukwenza lesi sibonakala lesi lokufanisa lokho ukuthi umefana noma wakho ukhumbuza uma wakhe. Namanje wenza izinto njengobani? Yeah njengoba. Awukhuluma iqiniso nsela. Angizazi nethakazelo zakhe bengiyangincinga ngikuthakazelele kulobo umnyama ophila la egcekeni. Iyangihluka angivele ngisikhulume kanjena ke. Yebo.
Lo sengizwe ukuthi useqomile. Ngibatshela bangitshelele abantu abangani bami lapha eThaveni. Sengizwe ukuthi uqomile. Okay. Right. Ngamkhulisa vele. Yeah. Ngamenzela yonke into. Ayikho into amenzele yona. Ayikho into engeza ukuqhubeka futhi enzele yona. Sikuphiki lokho Yeah, okay. Manje uma wakhe ngangifisa ukuthi manje sibe nengane naye. Kwangenzeka. Yeah. Washona wadlula emhlabeni. Yebo, siyaxolisa. Sengaze ngiyofuna omunye umuntu ongaphandle kodwa kusami Ngingazi. ekhona la ilokho izinto lokho. Yabo ukuthi ngikubonile. Hey. Usho ukuthi wena la ubona unkosikazi. Ayikho into engayazi ngami, ayikho into engazi ngayo. Umuntu okade ulala noma wakhe nomzali wakhe, wena usubona unkosikazi manje kuyena. Kunokuthi uthathwa esikhotheni abazomphatha kahle. Mina Usho bani ukuthi uthatha esikhotheni? bazodlala ngayo. Uyawazi nama choices akhe, uyabaza abantu athandana nabo. I'm the best choice. Kusho ba? Kusho mina. Umzali ophinda abe indoda. Ngimthanda njengengane yami ngithi. Manje ngamthanda njengomuntu wami ekugcineni ngithi. Manje mina ngimisa kanjani kwami mina ngithatha njengomzali. Okay. Hayi sazoshintsha ama-feelings. Wembali enye into engiyibukayo la angithi wena uthi umthanda njengobani? Njengengane yami phela kodwa manje sekuyashintsha. Yeah. Usunama feelings. Ngathini ke? Nengane yakho. Ukukhula kwakhe kwabona uma wakhe kuyena. Yonke into nje uma wakhe. Ayikho into angeyona uma ufana nama wakhe. Awungizwe uthi ngithini lengane ifike una7 ifike ina7 la. Yeah, impela yeah. Kodwa manje kunokuthi uyodlala osikhotheni ngikhona. Indaba sizodlala osikhotheni. Okay, uma umthanda umshelini. Angimzali. Okay, uma wakhe wamthola kanjani? Wamforce? Cha, ngifusanga. Wenzani njengamanje la? Ubungene ebathroom ugeze. Akuyona ichoice ungene ebathroom ugeze, ufike ukhiphe ushandaliya lapha yana uchame phambi kwengane. I-choice leyo umnikeza i-choice umntwana lapha ngoba uyamthusa okokuqala. Ama-feelings nakhulayo. Ama-feelings ani? Uwenza njalo yini uma wakho umshela? Cha phela ngangahlala nami wakhe phela ngimshela phela. So you taking advantage of ukuthi lengane la manje lapha. Approach. Ngidevelop ama-feelings ukuthi manje abone naye ukuthi hayibona nansi indoda la kanje ngazi. Ngeke akubone njengendoda uyona indoda ke. Hamba uyoba indoda kwabanye amakhosikazi angangawo. Neminyaka yakhe. Ngikhona. Umdala kanje ungangitshela ngisho ngitshela baba lento oyishoyo. Iminyaka yakhe angifuni ukuzwa. Awu na 49 phela kodwa manje angazaphumela ngaphandle. Ingane yakho. Yeah, kodwa manje ngimzali. Ingane yakho. Yeah, ngimzali kodwa. Uyikhulisa from 7 years. Yeah. So manje sesazana ayikho into angayazi yami. Ayikho into angayazi yami. Yina ayikho into ongayazi kababa sisi. Angimazi enqini. Angimazi. La wethawula la ngiphuma etoilet nje. Manje lokho fanele akwazi ngoba kwabithawula. Abuke manje umuntu omdala yena. Phela bonke pension ubaba khona phela. Hayi cha mina baba ngikubona ngathi ubaba right awulungile. Awudingi usizo. Usizo lani? Ngicela ukubuza nje ukuthi awudingi lento. Ayikho into engizoyibuka baba. Manje uzohamba la. Vele fanele ahamba ngoba kasaphephile la ekhaya. Kulungile manje at least kuzobe kuyichoice yakhe manje. I prefer ukuthi ngidlale omunye umfana ngaphandle. Hayi ubaba wami. Ngikhona. Yes, ukhona ubaba wami nje. Nginothanda. Ngikhule phambi kwakho. Phambi kwakho ngingane. Ayikho into engingakwenzela yona. Yini efoni yami ngaphandle. Ngifela lokho ukuthi ayikho into ongayenzi. Kuzobe kwakho lana. Hayibo. From ekhaya to kwakho. Kwazi. Manje yiphi inkinga? Ayi distracted baba udinga usizo. Lwana. Hayi udinga usizo. Mhlawumbe nje emva kokushona kwama kokudlula manje emhlabeni kwakufanele vele uthole usizo, uthole ocepheshe bakululeka imqondo because awukwazi ukuthi from umama to ingane ukubola phela lokho. Ayikho lo muntu. Hayi. Ungayinikezi nechoice ingane. Cha ngiyamnikeza Ngelilanga uzoyirape lengane. Ngelilanga uzoyirape. Angaze Uyithintelani? That's a sexual harassment. It is. Umthintelani? Ama-feelings umuntu wesimama vethu uma umthanda vethu uma sesebenza Yazi uzosabe nokugqoka into ukuthi nje uzolokhwane. Awusaphephile mbali. Usaphephile nje. Umkahle yabo nje ngiyoko nje yabona umisi kwanyoko nje phela. Uzwa nje ubaba. Uzoyini? Awu. Uthini? Wana ngani. Mbalo ngathana nobaba. Angeke ngikwazi. Angeke ngizokwazi. Beka kahle impela ufika lo sisi la ekhaya nje ngidinga indawo mhlasimpe yokuhlala ini kunokuthi ngihlale naye. Uthi umuntu wami. Makunjalo. Ubaba wami. Kodwa ngimbiza ngobaba ngizobese ngimbize ngoba ngizombiza ngoba manje. Amba kulo muntu ohlala naye. Ngizokubiza ngoba manje. Baqinisile umshushu uqomile. Baqinisile. Ngeke ngagcina una 27 baba. 27 years uzothi 30. Wena jabulela ukuthi lokho ngikufihlila ngikuvezelanga. Uzwa ngabani? Ngabantu ngaphandle.
Mina ngikutshelanga and Ubani okwaba lo, and awungibonanga. Uyothini? Ungitshwala kabi. Ngubani? Hayibo, lo ngifuna bomkando kahle. Angeke yenzeke leyo nto. Bobani? Khohlweke le. So ube nebhadi baba sokwabiza iBlack Life TV lokho ngekusenzeka. Wena mase ufuna unkosikazi usuyibona ukuthi uright, usungawazi ukuthola umunye umama ozomngenisa la ekhaya. Ebekhona. Ngithi mina lo again. Yes. So besibona. Nako awuyazi usho kahle. So besibona nami nako ngifuna ukukubona kahle. Uzogcina kumina kodwa. Sobona ke phela. Amanga lawo. Kulungile sobona. Ingabe uzokwenza kanjani? Ngiyafisa ukwazi nami. Ubona amalobolo. Uhamba ngendwedwe lapha kini. Ngiyokhuluma lapho. Ngivakhipha phelele. Ungavumi ukwenza into ongayithandi Angeke ngize ngiyenze. Lungile ayishele ezenkomo zakho. Hayi. Bakho ngeke bangavumi. Mina into engicabangayo wembali kufanele uphume la ekhaya. Kwaye namhlanje awusekho safe la. And angikho. Awukwazi ukuthi ungahlala nomuntu omthatha njengobaba wakho okubuka wena njengoma wakho. Angazi usikwenzeka kanjani lokho akwenzakalayo. Umuntu adumbiza ngoba bakho ola long sezophinde ashike ijabo umuntu okufunayo. Uhlala kanjani umuntu othi uyakufuna? Awukho nje safe, uhlelo usevalweni. Cha ngaqala ukuyisho lento angaze ngimtshele. Ngiyaqala ukuyisho. Cha uqala ukisho phela ngaba sikho la ekhaya kowe uqala ukisho ukuthi uyaqala uyibeka ngendlela ukuthi kahle kahle yini wena oyifunayo. But usumnikezile ama signs ukuthi wena ubona intombi kuyena nje obemngaka. And lokho kumenza ukuthi angabe right. Sala khona kodwa kusalayo. Ngeke phela. Ngamkhokhela makho inkomo zaphelele. Manje futhi nako futhi angiyifuna ngabheke shona emakho. Ngcono uzoyinqaba ngithi inkomo. Uyafunda sisiwenze njani? Uyafunda? Uzokhuluma nomlimi bakho. Bokhuluma nawe. Qeda isikole, uthola umsebenzi yezo. Ingakuthusi lento esho baba yezo ngoba sesikhona sesokusiza. Yezo sithanda sami. Namhlanje ngeke uzulala ekhaya sozama ukuthola ucepheshe kwayena ubaba uyabadinga. Uyathanda akathandi uyabadinga sithanda sami. Ngihlola. Yezo nsele. Ucepheshe ukuthi ngithanda bakucheck nje ukuthi lemicabango yakhe right yini yona. Ukuthi ungafika ukukhulisa ingane emva lokho bese ufuna ibe unkosikazi wakho. Ngiyibona ngendlela yami lento. Yesikwazi. Ngobani? Ngoba nangi ne-approach yakhe is bad. Ngihlola yami. I-approach yakho is no, i-approach yakho nje oqala uyahlubulundela ungena la ingane yakeza uyayithinta ingane uyayenza ibotoza ku-wrong lokho. Awukwazi ukwenza lokho awunayo right kulengane noma ungayondlangana. Vele already endlini. Ngawo so ke siboneke awunamfazi wena shame sorry. Sofana ngiqhwe phansi hamba ushela. Yabona indlela washela ngama wakhe uzophinda uhambe uyoyenza la ngaphandle. Yazi ngiphinde ngiqonye emva kokushona nini. Awu shame uthi sorry. And umama olingana nawe ungalanda ingane. Umama nje naye uzolingana nawe. Angibafuna ukuthi angabami. Ngobani? Ukhona nje isilanda mathe sami la endlini. Hayi wena uko right. Hayi uko right baba wakho. Aya uko right. Hayibo. Kodwa nje ngizokhuluma noma kodwa ke mina sengiyamane ngiyasho ukuthi baba ukho right. Kade wangaba right. Ubaba umama eshonena ngo-11 years mehleli njengajoli elebephuza ungabi right konke lokho. Yikho yonke lento ezoyithatha zoyithi fu wena mntana ungayenzi leyo nto yezo. You're very young, beautiful. Impilo la mfethu imnandi kabi kutshela nama challenges akhona. Live your life ngendlela ofuna ukuphila ngayo. Namhlanje ngeke uzolala la ekhaya if ufuna ukuthi awukho safe thina as Black Life TV soku-arrangeela uphume la ekhaya. Uhambe yeso. Ngoba uzokudlwengula ubaba and ngeke ngikwazi ukuvumela lokho mina sengize ngafika la ekhaya. Ngiyasaba. Kodwa indlela efanele. Uzokuvumela ayisayibona ungibizeke bandlatsele mase uyithola indlala ifest. Uzokubiza ngifike ku baby shower. Awuthandi sisike. Baby shower yazi. Awuthandi ukuthi sikuzamele, awuthandi sikuzamele ocepheshe. Naw. Nje ukuthi bakucheck phela nje ufuna ukushada ngithi noma uzoshada nje kuba khona lezo zinto nixoxe nama Ubonisa abantu abadala la bakuba bazombonisa na ukuthi nangi bakuba bakephi. Umuzo kanyoko lapha. Oh. Yeah, bamshela ku. Kusho ukuthi ke lokho nizokwenza sehambile la ekhaya ngeke usakwenza ngalendlela yakho. Uzolala ekhaya futhi namhlanje. Sobona ke. Hayibo. Yabo. Hayibo, nalikamelo lakho. Njengoba usho kanjalo nje ukuthi ngizolala la ekhaya. I-obvious nje leyo nto ukuthi ngalala la ekhaya wena uzongibamba ngenkani. Hayi sovumelana sokhuluma nje uzovumelana nobani. Hayibo. Sazokhuluma nawe. Hayibo. Sazokhuluma kahle nje nawe. Kuleka nje. Yabo. Nani sikhoma kade ufuna akubona abantu besilisa. Gucci yakho ngizoyithola kuleka. Ini? Ufuna isikhoma seGucci into ebizayo lezi when just afford. Awu bala lolo. Ngempela? Awu. Ngoba nje ngizokhipha iphelele nje kubo. Yeah. Wena nje kuleka niyeza yonke lonto. Shame. Ngicabangile. Qondo wakho ngiyawubona kodwa uphuwa shame. Asekho lapho thina yabo nje ubufunda ngani nami uyisebenzele uyithengele wena into zakho. Umuntu ozothandana naye uzokufica uphelele yezo. Wena sekufanele ufune umuntu ozommesha lento iyona. Yizo into engisho sithando sami. We all done here mina ngicathi ngikusizile so hamba namhlanje enzenza sho ukuthi uyabathola ocepheshe.
kodwa uzokwazi futhi ukuthi uthole indawo yokuhlala esafe uqhubeke ufunde awukwazi ukuhlala nalo baba mina ngokwami lento kade kusabisa nawe sengiyayibona and ngendlela acom ngayo uyambona nje ukuthi ngeke isigebengu sangempela yabo inhlolo ayayo isigebengu baba nguyise ngeke ebesinqamanda mathi aphinda abuyise ngeke ayicontradict phela manje cha lalela ngithi ngiyachaza ukuthi uzolala ekhaya namhlanje ayikho inkinga ukuthi ngazimthatha ngazimthatha akekho safe ngoba wena usubona intombi sengiyamkhipha ke ngoba wena usubona intombi ukuthi manje lokho ekhaya akumbe kwakhe futhi lalela umshado awuqali ngothando uqala security ukuthi manje okay lo muntu uzongazi ukunakekela impilo yami yonke le nto ngakwazi ukuyenza ama safe lapho nazo yazi ngiyakuthanda wena nselo ubuhlakaniphile akekho ke safe cha akekho safe kusho yena Mbali usafe phambi kwaNtsele wabona ngiphatha kanjani makho angithi uzokuphatha kanjalo nawe nje xa mina ngiqedile la ekhaya ngiyaxolisa baba ukuthi inhloso zakho ngiyisafezeka sithanda uNkulunkulu ngathi angakusiza uthole omunye unkosikazi siyaxolisa shame shuthi sorry kodwa busafuna lethi inkomo kayisendwethu mhlambe yabo kuzobe sekusekuyena okwamanje njengoba ngekho kuyena engakufuni ngekuze kwenzeke namhlanje and yeah ilokho ngicela sengiqedile ngizelela ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho yazi nangona elimuzi wami hayi kulungile shuthi sorry cha usazoyilungisa lento sesihambile thina ya sikhuluma nje shuthi uzobe ukhuluma wedwa namadlozi ngoba phela sesihamba thina nihamba nobaba Mbali ngifuna ukukhuluma iqiniso Mbali uyafuna ukuhlala nobaba noma ufuna ukuhamba nathi sikuthola usizo ngisacela nje ukuhlala nobaba angiphephile enhloko ngiyabona yonke lezi impahla lezi zokugqoka lezi ungazoshiya lana yakhe kulungile ayikho inkinga awuyimpahla sami zothenga impahla Mr Price ngenawo lwethu khululeka bazongale limuzi wami nisathi ingane ezincane ngeimpahla zokugqoka ibona nsinhlolo nazongale limuzi wami nje impela hayi so shuthi sorry baba saxolisa abandla nami ngicabangela wena ukuthi ngathi nje hayi ukube zange sikwazi ukuthi Mbali usibize mengizofika ebekuzoyenza okunye la ekhaya Mbali wayenza lento abesho bayabonalisa labantu Mbali usizakela ngithi sisanda ngiyakuthembisa siyahamba nawe uzothola usizo uthola ucepheshe indawo yokuhlala uzoyithola la uzoba safe khona into ebalekile kuthina ukuthi ube safe uma ukuthi wena uthi awukho safe phambi kwababa it's okay mina Mlangeni Magasela neBlack Life TV siyakuthatha soneze indawo esafe uqhubeke nempilo yakho okay siyabonga baba ngokuthi usinikeze isikhathi sakho emizini wakho sikwazi ukuthi usikhulume lo ndaba ngaphinda ngibuye awungeke futhi ngabe ngiyapi kodwa Nkosi yami ungaze ungikhumbuze mina ugogoke njoba yena ekhumbuza umakho mina ngizokukhumbuza ugogo wakhe njoba izwe la ke mbukelo Black Life TV ubabuntsele echaza udaba lakho ukuthi umntanakhe lo ndodakazi usembona njengentombi and imeyimisela ukuthi hamba oyishaya inkomo iphelele aphinda amenza unkosikazi amzalele ingane ufuna indlalifa ngoba mengena ingane ayizala from again ngokwami ukubona ngicathi ubaba uyayidinga icounseling athola usizo ocepheshe mina umntwana uMbali ngizohamba naye as Black Life TV ahamba uthola usizo bese futhi ngithola indawo yokuhlala impilo yakhe iqhubekele phambili ayithatheleni inqumo mase ready kodwa ngayithathi under ingcindezi njengamanje ngibona ukuthi whatever tezokuthatha mekuzoba under ingcindezi mina uMlangeni Magasela ngiyayideda inkundla. Thank you. It's the Black Life TV.